Hey, nenzani la niyajola? Hey futhi ayegwena. Uthini Maxwell? Uthini Maxwell? Oh. Uyangidelela ngoba uyazi mangikushaya uzobeza uDlamini bese ayingena. Ngeke ngize ngimtshele. Ngishaya khona uzobona. Unamanga wena? Ngiyabona lo mqondo wakho. Ufuna ungikhatha noDlamini. Hayi wena shaya mina khona uzobona. Hey, fike lephi. Uyambona lo ufuna ungikhatha noDlamini? Ngiqekezela esitolo sami and nawe ungomunye wabasolo. Oh, okay. Ngiyabonga. Usheshe wabonga ke ntombi. Sinembuzo esidinga ukufaka yona. Asambe. Webucks. Nginasikhathi somsangano mina. Oh, hayi wena Dlamini. Akafuni. Ngiyambona. Uyabona wena. Ngabe ngiyakumenhenglisha ukuthi abafazi angibashayi. Kodwa uma ke kwavela ukuthi nawe ukhona kulento, uzozwa. Webucks. Ngisatshiswa mina. Ubufuna silo, ngabe uyasho silo. Elami inqinda linandoda alinamfazi, liyanquzula nje kuphela. Uyamuzwa Dlamini? Ngimuzwa kahle Bucks. Hayi sahambe Dlamini. Yini? Ungena kuJune noJuly yini? Dlamini uyamuzwa kodwa. Hey Bucks man senda yona eyodwa sobathathu la siyazwana sonke musilo ngibuza ukuthi ngiyamuzwani and ufuna ukuyenza Come on. Khokho khosa. Well Bucks ubona ukuthi ngibuze ngama sign manje ukuthi ngiyamuzwani ubona ukuthi ngibuze ngama sign Hey wena uzosindela ukuthi uDlamini ujahile. ngizobuya we Bucks Hayi ungabuyi Dlamini. Kulate. Hayi. Ngiyele ngo30 minutes. Hey, yazi ukubuyela emuva ngiye ekhaya ko15 minutes kanti nokubuya futhi ko15 minutes. Hayi, ngcono ngisale sengilinda khona la kunokuloke ngehla ngenyuka. Okay uyafuna manje Oh, hayi, no ngiyabonga Dlems, ngwaphathile. Hayi bo Bucks. Ufike nini la? Kwangathulalela nje. Hey, phela mina ngiyasihlonipha isikhathi se-invite. Man, yiqiniso ngempela ukuthi uDlamini angasaphuza. Ya, impela usamile ojwaleni. Umuntu uzwane kabi ke noDlamini engasaphuza. Uyazi phela lento ifana nje ngokushela intombi isikhathi eside ingaqomi. Ithi mayisiqoma yona ikutshela ukuthi isisevela umshado. Ayisayigili yona lemgilingwane yemkhupha. Mana ke Bucks. Kulesibonelo sakho engabe uDlamini intombazane engasayigili imkhuba. we bhuti uthi njani mina Hawu, nangu umuntu ezoshaya umcimbi ungakaqali. No Dlamini, angishongo njalo umahewu ongifaka izinto emlonyeni wami. Madoda. Ngenzani kanti la kaDlamini? Senifaka izinto emlonyeni. Akuswela. Ngiyazi lokho oqeda kusho manje ubowenza ijoke. Kodwa ngiyithande bhuti, ungaphindi uyenza. Hayi, ngeke ngiphindi. Angwaphinda ama jokes. Unlike you, ophinda phinde ishethe lilodwa. Uthini wena? La, sengimtedelile. Akwenziwa ke lokho la kaDlamini uyangizwa bhuti. Ngiyezwa mfowethu. Moko waphinda uzophinda ukugcina sami sosuku. wenziwani la manje Ubhasi ulaswebe ama100 bese ngitshwala kaDlamini. Hayi unamanga iplan yakhe lo uSgingi. Ubhasi ubiza mina uSgingi. Ngusgingi mina. Sanibonani Sibari. Yebo. Babe, sala la ngisayendlini. Hayi, shuthi uAziz unetype. Ende wena awuyona. Hayi well, kuyacaca. Unetype. Hey wena. Ungangibuki phansi phezulu mina. Uyazi? Oh, mapetshisi, uthi akushawana lana, wathula umuntu engibulala.
Wena futhi usufuna usesigenceni. Hey, futhi. Sokubhonya uma uzoba isilima mina uyazi. Angeke ngibe sona futhi. Hayi, wemadoda. Hayi, uyazi angikholwa ukuthi mina lo osezwana kanje noDlamini. Uyazi ngendlela engangimnyanya ngayo? Ngangimnyanya umahewu, ngangawaphuzi ngisho amahewu. Hey Bucks, shothi wenza kahle wangagula ngaleza ikhathi cause wawuzodlani. Cause I'm sure imali yama yogurt wawungeke ube nayo. And why uzonda umahewu if ungazwani noDlamini? Cha, angithi umahewu uyeyisa. Manje makwathi umbeke izandla, uyaqhamuka uDlamini uyakushaya. Wena uyindoda enjani ehamba ichoma ukuthi ishawa yenye indoda? Hawu, angichomi, siyaxoxa nje lana. Wathatha umfazi omuntu sesilalo banyoni laka wathatha umfazi omuntu. Kodwa Aziza, ungenzelani kodwa kanjena ngikuthanda kangaka? Oh, uyangithanda. Ngithanda kangakanani? Hawu mama, into yozuyilahle, ifanqa lo thando. Yazi enze njani ngalolu thando? Hambe uzama imali, u-improve impilo yakho. Mhlambe singaxoxa. So uthi angivule i-tuck shop yesibili kuzoba right. Uthando unalo for mina, linganga ne-tech shop. I-supermarket. Aziza. Aziza ngiyakuthanda. Aziza ngiyakuthanda ukudla. Uyezwa Aziza? uBucks uyakuthanda ukudla. Sengisho ukuthi mase nisethe ukudla la ngaphakathi seniphaka, nikhumbule ukuthi uBucks uyayifela ngokudla. Hey, wabhuti. Akuliwa la. Mangilwa bhuti uzokwenzani? Sizokwenzani? Hey, mshaya khona uzobona. Msinhle. Mahewu, chill bro. Angasikhathi chill. Wena mshaya khona uzoyinyela umdidi njengenkomo. Hawu, kanti ama-choice asethethe aphuma nini kulo mcimbi kaChristmas? Kulate manje. Bamswele, usule behlekela ijoke yami. Akekho noyedwa namhlanje othenje iBucks. Thula. No. Good. Hey, Bucks. Nice man. Angithi wena usijoyine late. And so sangakwazi ukuthi kunikeze kwakho na u-secret walabala. Hayi. Kulungile Dlamini, ngiya-understand. Hayi, kanti mina ngumkhumbulile uBucks umngani wami. From me here to Bucks. Vule mngani wami ubone kufakelela umphakathi. Hawu, ngiyabonga mngani wami. Hayi, Bucks. Ndinokufuna. Hawu, ijackpot kanje. Hayi maye uyihlaza nje lento. Ngibonga ukuthi Hey Dlamini ufaka iskindi? Hey, uyithatha serious ke lento? Bucks umsungbo wamathanga. Hayibo, ngeke ngikubuke. Damn. No Dlamini uyazi umuntu mawuthi into akangayenzi, uvela yenze leyo nto. Kahle kahle yazi hey, selokhu ngakwazi Dlamini hayi ngiqala ngqa ukubona ufaka iskindi. Ngitsheleke. Ngaphandle kwafike lephi? Ubani omunye umsolayo? Amathanga. Damn it. Manje uthini? Awusezi?
Shuthi mina ngichathela mahhala. Uyazini? Tseki. Mazivs my friend. Ufunani wena? Awu. Hey. Ngase mahewu. Hey. Yazi. Ngicika uphumzile la. Usenako ukuyenza lento ukuthi akhansele ngo last minute njalo makufanele eze la. Nalasithami wakhansela sengize ngayoboleka imali ngahamba ngayomthengela ibi liboco. Oh. 2 weeks back ngolesithathu emini. Ngenkathi udla ama lemon cream uphuza nesitone. Yeah. Wow. Mahewu. Ukhumbula ukuthi kwakweliphi isonto nosuku nesikhathi? Yeah. Phela wena awushwayele ukudla izinto ezimnandi so umuzidla kuyanothiseka. Ya kona lento ishoyo iyiqiniso. Kodwa ithoni yakho angethandi. Hawu, ngese mazips. Mazibuka mfethu. Ngiyaqolisa ukuthi ingubo zakho ifana ne-t-shirt ethwe imvula yasiyomiswa ngelanga. Uyabona wena? Usungiphuza inyongo mfana wami. Ngizoqaqala emva kwe-hour. Hawu, mazibuka mfethu ngese. I'm sorry, Pax. I didn't mean to hurt you. Is it too late now to say sorry? Mana Pax. I mean bab Mazibuko. Uyasizwa kodwa isigesi. Ngalokho ngiqolisa ingoma zesigesi kanti mhlambe awusizwa. Bab Mazibuko, bengisacela usondele la ngine situation yani. Hey, angeke ngikuqaqe lingakapheli i-hour. No hayi, angifuni ungiqaqe. Ngine emergency la. Khuluma usheshe. Hey. Ngiyalunyelwe inqini. Pho? Izandla yiboshiwe. Uzothi nje hwahwa kambalo. Uyabona ke mfana wami, ngoba usungijwayela kabi, ngizoqaqala emva kwa 2 hours. Ha. Awuvuka healthy. Awu, ifetelisha madoda. Utheni webaxabula? Ungizwe ngithi Dlamini? Webax. Awuphinde lento oyishilo. Man Dlamini. Awungizwanga kahle noma ungizwe kahle kodwa ufuna ngiphinde bese iyagcwala incwadi khona uzongibhonya? Baxabula ngithepha into oyishilo man. Hawu ngeke ngamane ngiphinde emuva. Wenzakala la Dlamini? Hawe Pax, besisacela bandla usibizele uDlamini azosivulela. Umtshela ukuthi sesi right asisala. Ngathi kade nilwa nje. No, besidlala besingadla. Qala nani ngibona ukuthi niyazwana. Hakanani. Hawu, for in manje. Hayi yekanike. Okay, woza. Maxwell, uzwana ka rights nami ngeke ngaka rights. Alright. Hayibo, wenzani manje? Buka sicishe siqabuzana. Wena nje uthi asiyeka right sobabili. Maxwell, urights wakho nawo ngala, owamnawo ngala. Bekufanele ucacise ukuthi ngiyeka right wami nawe uyeka right wakho. Uyokwenzani ko rights babantu uye ku rights wakho? Yazi ubu ne common sense ubuzoyi understand lento. Mahe ufuna ukuthini ngami? This is why I'm recording. Ngizobonisa uDlamini le video. Pax, besidlala. Qhubekani ke endlala. Hawu Pax man.